Lona-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-34, season 1. Kodwa khabazi la kaMavovo. Cabeka ihlandla. Kodwa ngunezi mntakwethu. Yazi kwavele kwathi angikhozele. Ngakhumbula usuku lana kodwa madoda ngilapha emfuleni wakaMhubhe phela laphana ngizobikezela ngenkulumo yami yothando. Kwathi angibikezele madoda ngithi mama sibatshele umthofoza igidi zambembe mntwana angushaye phansi wabhobho wakende la ngandawo wende lamagumu kukhanya isambane esimba umgodi esingawulansendele zancane amakoloda. Wazi wamuhle sithandwa sami yazi wavele wakhazimula ngafisa ukukushela isibili. Usakhile ebonakala ngisho ebusweni nje ukuthi weqiwe injabulo. Ashawa amahloni uNobuhle athi ukukhophozela kancane ebese bheka phansi. Amango Usakhile amolele kuye esifubeni eside isikhathi lesi. Athuke mangabe emdedela aqaphela ukuthi njengoba elele kuyena nje esifubeni uyakhala. Hayibo sithandwa sami kwenze njani manje? Usakhile buza kuNobuhle owayelokhu ethule nje engakaze aphimisene elilodwa igama leli selokhu efikile Usakhile. Aqale athathise ngenkulumo Nobuhle. Ungixolele mashobana ngokukuthela ngenyembezi ufika nje. Bengicela asethu ukushenxa kancane lapha esixokweni sithole indawo ekahle sizokwazi nokuhlala phansi sikwazi ukukhuluma kahle. Avuma Usakhile nebala basuke kulesi sixuku sabantu ebese Usakhile embamba ngesandla bengena esitolo sokudla. Bahamba nje Usakhile useyidangele ukuthi ngabe yini lengake singazikhalisa uthandiweyo wakhe esikhundleni sokujabula uma ngabe behlangana emva kwesikhathi eside bagcinana. Bangene bahlale phansi. Usakhile acela omunye wezisebenzi ukuba balethele into yokuphuza nebala ayilethe. Usathule nje namanje uNobuhle ugobhoza unyembezi emehlweni akhe. Sithandwa sami wanganama nje kwenze njani? Yazi wavele wakhomba ukubuna nje ekubeni bengilindele ukuthi uzobujabulisa kwenina ubona isithandwa sakho kwasona esijabulele lokho okungachazeki emva kwesikhathi eside sagcinana. Sengiyadumala phela manje mangibona uphatheke kabi ngale ndlela. Ngangonezi ngiyacela khuluma nami kwenze njani sithandwa sami? Usakhile ngokuncenga. Zisehla namanje inyembezi kuNobuhle. Njengoba bengike ngaxolisa sithandwa sami ngokukuthela ngenyembezi namanje ngisaxolisela lokho. Esulu unyembezi uNobuhle ngepheshana elilula elimhlophe. Kuvuka umunyu nosize kimi uma ngabe ngibuka lesimo esikuso mina nawe njengamanje mashobana. Ngifikelwa into ethi angikabazi uthanda abaniwethu abathi banalo ngami. Ngoba uma ngabe benothando ngami kungani kunzima ukuba bengikhulule ngijabule mina la inhliziyo yami ngithuma khona. Ngiyazi ukuthi kufanele bengiqaphe futhi angikabi mdala kangako kodwa ke njengobani ongaze agadwe ngale ndlela engigadwe ngayo mina ngenxa nje yokuthi ngithanda wena. Mashobana ubhuti abanakho ukucabangela omunye umuntu. Ukunalokho kufanele behlezi bezibeka bona phambili ngale kokucabangela imizwa yethu nokuthi thina sizizwa kanjani noma sebethatha izinqumo ezivuna bona bodwa. Kumanje nje ngibuka ubumsulwa benhliziyo yakho nothando lwakho lobunene olungasiqhayisa oluzothile sithandwa sami. Engingazi ukuthi abani wethu kungani bengaboni ukuthi kufanele bekwamukela ukuthi ngiyakuthanda nawe futhi uyangithanda ngalokho futhi akukho abangakwenza. uNobuhle ngezwe ledlezelayo. Ngangonezi sithandwa sami. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu futhi kuyazwela ukuthi kufanele siphile ngaphansi kwale mkhondo nemigomo esibekelwe abathile abangazi lutho ngobuhle bothando lwethu nangazo zonke izimfanelo zothando lwethu. Kodwa ke ngicela unake mina njengamanje.
lesi isikhathi sami nawe, njengoba kungilimaza nje ukuthi angikwazi ukuba nawe ngesikhathi engifisa ngaso. Cabanga ukuthi kungilimaza kangakanani uma ngabe ngikubona ukhala ngale ndlela. Kangoneza, angifuni ngawe mntakwethu. Eshe Sukuma uSakhile edonsa isihlalo sakhe esibeka duze nesikaNobuhle. Bahlale balinganisane manje lapha etafuleni. Agaxa isandla sakhe uSakhile kuNobuhle edame emphuthaza ngaso nje la emahlombe. Emva kwesikhashana aswabuluka uNobuhle emva kwamazwi kaSakhile azwakala esethi, yazi kodwa soka lami, sometimes nginokuyibuza nje ukuthi wawukuphi sonke lesi sikhathi. Like kwakumele uqale ngami ukuthanda, nginesikhwele nje ukuthi usekwathanda omunye umuntu wesifazane ungemina. uNobuhle ngephimbo eliphansi ebusweni esechachambile esehleka nokuhleka. Awuzwe phela umuntu edlala ngami. Ewe mntakwethu, ungangifisi mina emlandweni wami. Bengingemuhle mina ngasempathweni kumuntu wesifazane. Abantu besifazane bengibashintsha nje okwempahla yokugqoka ngingenandaba nje futhi. Kodwa-ke not until kufike wena empilweni yami, yazi wakushintsha konke ngami kaNgonezi. uSakhile eshebiza isisebenzi ngenhloso yokuthenga into yokudla. Besadla kanjalo lukhala ucingo lukaNobuhle kufona uBig Musi. Alibuke nje uNobuhle lutho kulubamba. Hayi bodala, manje angeke uzoyibambe yini ifoni yakho? Kubuza uSakhile. Angithi sivumelene ngokuthi isikhathi sami nawe lesi sithanda sami. Anqekuze sekhanda uSakhile vuma. Ngakho-ke okhabazela ekhaya kuzofanele befunde ukungiyeka. Like they have to learn to give me some privacy because I really deserve it after what they did. uNobuhle eqhubeka nokudla. Lukhale luze liyeke ucingo. Baqhubeke-ke nokudla kuze kube ukuthi bayaqeda. Angeke kuze kulunge madoda ukuthi sihlale singamazi ukuthi ukuphi uNobuhle. Kuzofanele sizame ukumthola ukuthi ukuphi khona manje. Nani niyazi ukuthi akuphephile. Njengoba ngimshayela nje ucingo lwakhe likhala lodwa, akaziwa nje ukuthi ukuphi. uBig Musi ekhuluma nomqapheli kanye nomphikeleli lapha ehhovisi lakhe. Kwasuka-ke lokho. Sekufanele umuntu agcwale iNewcastle yonke le ecingana nomuntu omdala owakufundela ekhaya ukuzihambela isinoma esikanjani ngoba vele uyiphethe. Umphikeleli entongela ugwayi. Mphikeleli, udadweni lo. Ukuphepha kwakhe kulele kithi sonke njengoba singabane wabo. Manje angizukuzwa ngawe wena. Ngithi wena nomqapheli hambani niyofuna udadewenu ukuthi ukuphi. Uma ngabe sendaweni ephephile nimiyeke. Kodwa uma ngabe kukhona inkinga ngaphambi kokuba nizame nje ukuthi nithi niyayixazulula, nizame ukuthi nitshele mina kuqala. Sizwana? uBig Musi ngezwi eliphezulu. Kodwa-ke ikhona indlela esingenza ngayo lolo ukuthi sithole ukuthi ukuphi. uNobuhle kade ngimthengele ifoni ngafaka lento le abayibiza ngo-Find My Device. Ngakho-ke sizomcinga ngayo ukuthi ukuphi kuzokuba ukuthi siyathola ngempela ukuthi ilocation yakhe imkhomba kuphi. Njengoba likhala lodwa kukhomba vele ukuthi ivuliwe, so kuzoba lula ukuthi sikwazi ukwenza lonto leyo. Umqapheli